Indoda Mothi. hamba kanjani? Correct. Sini indaba yezitolo? Hayi itolo ngizoko-order kusasa futhi. Mungahambi namhlanje? Hayi angiyanga namhlanje. Okay. Ya ima ugcine nini ukukhuluma no-Queen B? Hawu Queen B ngimgcine namhlanje mfethu. Ima kutheni ngedayimani? Ish, nalapho kusathule mfethu akangichazeli lutho. Hayi phela nawe kumele umphenye ngalo. Ngisazomphenya mfethu, ngangiphela ngisuke ngigqume ngihlalekele kanje. Nawu Queen B uyamazi ulayithile. Kodwa ukuthembile. Vele ungithembile, ukungithemba yakho akusho ukuthi usengifake ephaketheni. Mina nasi akasondelani kakhulu, kusakuyilokho nalokho nje. Oh, ipike yona le mfeno lakho kaze uyibone. Hayi, loyo ngimgcina izola, ngimazi mfethu. Hayi loyo mfethu hayi. Yazi ukuthini? Uzobambana. Hayi nami kade ngihleli la. Sawubona Queen B. Ayathanda njani? Ngiyaphila. Hayi nami ngiyaphila. Wamgcina nini noSipho? Ngangigcina lesi sikhathi sixolelana. Yebo, ngambona useglowa kanjani. Yaglowa? Yebo. Kwenziwa yini yaglowa? Umuntu wakhe. Yazi into engamthemba ngifuna libuze umthela umsi. Hawu. Ubuze umthela nyani. Mhlawumbe sazi. Yabo Skip. Indaba engizokutshela zona la zibhlungu mfana. Iziphi lezo? Sihamba mfethu nobheka mfethu. Sahlangana nomcijo mfethu. Mfethu asithwekhisa cabanga. Neba uthuni thwekhisa umuntu oyedwa. Sesifana noMickey Minaj phela. Fanele nani yathithiza. Kanjani ngoba phela umuntu ophethe isibhamu. Lento yena ongasiphathi nani isibhamu. Hayi, ngizobe ngizoyikahle. Hayibo. Ifumbuka bletsizwa le. Skipper. Hayibo. Hayi mina madoda. Hayi akekho omunye bengisathe shwi ngale ngakomakhaya ukhothwa idlozi beyiqinisa nje njengokuthi azoshawa nedayimani. Manje awusithintike mesuzoza. Oh futhi ngimthinta engisutshona labo gogo bena abandiza ngemshanele bezongithatha. Hayizwa. Hayi, Cela ukudlala. Ngiyazwa nje ngiqhamuka lapha ezansi khuluma ngendaba zothweka kuba lo etheka isinsizwa. Mfethu yabo le honto mfethu yabo le honto mfethu. Umcijo mfethu. Oh lesa sibhebhanyoni lesiyana. Iswake lo mfethu. Namanje usahlanya. Lalela lana insizwa ngathi usuqala ukuphambuka. Ngaye ngahlanya kephi mina. Hayi phela wena akazwa ukuthi wabaleke enhlanyeni. So wayitala nalomuntu akuzala ubani uPajuti. Ngiyadala. Awona mina nonke sengiqala ngiphuza inyongo. Ngibona. Ngishaye ngcumi uPajuti ngangahlala kephi mina noPajuti. Hayi mina mafethu. Sathi shwi kancane ngabuya. Mfethu, yazi ukuthini? Samsobhele silime sesitupu. Yebo nasande sanyamalala manje. Ya senganyamalala. Awungitshele kahle angizofunani mina ngalo suku lo leya. Yazi bengisebenzisela umuthi nje. Uyangithusa. Mina nokusebenzisa umuthi kodwa. Ngisho nembiza nje yochaza mfethu angikwazi. Musa nje kungisukela. Ngalingi nje. Ngalingi. Namanje saqhubeka nje isilimo. Akasakho. Yabona. Yeah. Manje obula ingubo echanyelwe ba. Mina angikhami. Ungibizeleni la. Wena ngizomtshela ubhuti wami ukuthi yena nina nani ifuna ungishaya ningijaha. Futhi akuba loyo. Ujamlulu. Hayi, Jamlodi. Ngiyamazi loyo. Unamanga. Ngiyakutshela ngiyamazi. Yabo kusasa. Cela uhlanganise nayo. Khona soyiprove lo nto. Okay, ngihlanganise. Wena mcijo, njengoba uthwekhisa labafana nje. Kahle wofuna zibe inyama omlenze nje,
Uyahlanya sicupho mina nginentombi. Angifani mina nawe azi futhi ngibone sasinqa lesiya. Hey naba labafana bazofunani ke futhi. Hey ave benesicelo. Nathi lesigqisha lesi. Layelani lana ke namakabisha angavuthiwe. Atshala kudala azabona. Ningasomjwayela indaba yembica. Ngikhuluma into enizele la. Hayi lesidindi lesi ave seyisi. Safe sasithwekisa, sisibiza ngamakabishi manje. Sisiyekelani? Mina siphaye nathi. La khawuyidelanga le nduku engakufaka yona lapha. Wena usidelanga lesasipayela kufaka so leso kucini. Stop. Bathini labafana ngempela? Mina ngabe wafa wena. Angimele ngabe wafami. Hayilandana abafana bami. Anishayi khona nje njengamanje engaze niphinde nginithwekise manje. Aqinisile sambeni mfethu. Kodwa sokubamba. Nayi boy imkhwethu wemincane. Ish. Ngavule ngasutha yazi. Sahamba sicupho kwethu. Usuthiswa yini ke wena? Awungifica lana ke mina mkhulu. Wesku, kodwa umbonile lo mfana uthi usebuyile emakhaya. Ubani yena lo? Ufomali. Formally. Ha. Hayi, Imali. Manje simazisa ukuthi wena uyimpimpi noma simazisa. ungayenzi ke leyo nto. Ngobani? Ngoba phela wena uyimpimpi ala ekhaya. Hayi mfethu ungamazisi mfethu, ungayenzi ke nje leyo nto mfethu. Hawu, uzongibulala lo muntu amana unjani? Hey yabona lelizwe mfethu nonke siwavedwa hamba. Hayi, senani mfethu. Umuntu njobe engajajile nje. Hayi, sambeni. Kodwa kuzomela simazise plus uyamazi nawe uyayihlanyela. Ayibona Sipho, yazi khona umuntu engimfanisele noformal izolo. Bekuyena. Hayibo bekuyena, ubuye nini? Ubuye kuThangi. Awusho uformal beyonza emakhaya. Hayibo, andisi ngase nawe usana indaba. Qala ngibuthi ngikhuluma la efonini ubuze uformal manje. Wazangiphoxa neSipho. Ngobe kudizeke uthana indaba. Hey ndoda, ayisengifuna uku-order ke manje. Sizwe intoni. Uzwe kabi ke lokhu. Ha. Izophuma nje 1000 lami la. Hayi phela mina usuthi ngusha u5 wodwa. Uyahlanya, usithi 5 rand. Uyahlanya wena. Sekubuyisela futhi lento yakho. Nokodwa wazi ngelifuna 1000 lami. Hayi kwathi 1000 lakho uzolithola. Kunjalo lo ndoda ayibona. Hayi, ngisanyo. Hey. Ngizwe ngadlala impungo shebele ngilandela la emuva. Wenze njani ka wona sidla nyamantini? Wani bele ngilandela eduze nje kuhle emponi landela amasimbi. La lana ke mfana wami. Nesibindi nje sokuthi uyahamba uyaqhawulosha. Wena wafika ekhaya kumsebenzi emakhaya. Emva lokho kuduka ithambo. Ngayizwa kancane lo ndaba yamathambo kule khulunye. Wasola mina uyangibona mina ngimsulwa kanjani? Kulezi ayidliphi noyidlopho lezizogogo ezayihleli lapha ibamba isithebe. Uzosola mina. Umthakashana wena. Ubheke lenyoni. Sibamba amafoni manje. Yebo anti. Hayi lempungusho ngiphezukwayo nje manje. Uthakusiyena kanjani? Hayi ke bese litholakele hayi. No problem. Izwakhe ithambo selitholakele wena mbobondini. Uzosola mina. Wena ngikusola wena kungazi ukuthi ngakudlelani ngakusuthisani yini vele inkinga yakho wena. Yazi bengithi uyathakatha. Bengithi uyaloya. Hayi kodwa phela umkhaya wena. Kodwa ezami izandla ibamba wena. Shinqisa intuthu somhlaba wonke lesi. Wena ngidonsa ngewoza wena. Phela kumele si-understand lokuthi sabakhaya sobabili. Umkhaya wami manje. Ngiphinde nje ngizodla inyama kini nasambini. Ngiphinde. Ngose ngisola amakhambi. Cha kodwa vele uhamba sowusuka. Ya ngikubonile izolo ekhaya. Uzolanda ubhuti wami. Ngabe vele beniya.
Hayibo. Bese yaphi? Onobuzoba noma uhamba wena? Adluleni lapha. Uyayicoba yini sithi mubhosha? Cha angikwenzi lokho, uyakwenza lokho. Mina ngiyakwenza Usuwenze kanti lokho? ngoba mengihleli phansi angilizwi iphunga. Mengiqojamile ngiyalizwa linuka njengoshatini. Lalela ungaphinde wenze lokho yazo. Umuntu olandela wena ugcwala imhlabathi la enqeni. Awuthi ngibuze. Mm. Esikoleni sowuthola u8 over 100. Cha angikazi indaba. Kwenziwa yini lokho? Yazini. Uzomela ufunde wena uyimisela uzothola yabo. Ungalokho ngibuza nje ukuthi kwenziwa yini. Ngiyakuzwa lapha. Awe Fomani. Ndodenge. Hey Skip. Ngeke ngabona omunye umuntu ofana nawe lapha e-station edayiso sweet. Hambe ethi sweet. Bengasiwana kabi. Hayi mfethu bekuyimini impela. Sengivula ibhizinisi. Bethi ngisazokutshela ngale ndaba. Ibhizinisi lana lelivule eceleni kwapha yathina sisebenza. Kodwa mfethu izongisiza le mali. Okay, liphushaka kahle ibhizinisi. Ayikho into ephusheka kahle mfethu. Ngicela ubuke mfethu. Ufuna uyibukele wena mfethu. Boka mfethu, boka. U11 ayibafungele yeke le business asiqhubeke nawo umsebenzi hayi ngeke ayikho phela lento le. Angizozama mfethu. Yabo mase kuthiwa bengigibela fana nokuthi ngidayise ishumi. Kwasala nje irand. Hayi kodwa ngizozama mfethu. Hey. Hayi zama mfethu nathi siyazama ngendlela zethu nathi emaceleni awuzame nawe hayi. Kodwa mfethu nginenkinga la. Yabo la ngikweleta abantu mfethu abawu2 bonke 1000 ngizoyikhokha ngani le mali mfethu ngidayisa into engekho kanje. Inkinga ke leyo. Ayikho inkinga la. Wena ozongisiza kule ndaba. Kwangazuthi uyangithethisa Ponkunzi. Cha ngiyakutshela kodwa wena ozongisiza kule ndaba. Ubani lo umkolotana? Ngikweleta uSkhu, ngikweleta uLucky. 1000. Vede wena mfethu nawe ukhombule wasibamba phela emalini leyo ndaba mina ngayidlulisa. Labo abantu babefuna ukukubulala. Ngakukhulumela mina ngathi hayi ningambulali madoda. Nawe kuzomela ungisize ke la. Oh nancamela ukuthi ningikhahlele ningibhonye. Ayikho inkinga mfethu ngizokusiza ngalowo mali leyo angizwa. Ya mfethu hawu. Kodwa ngishayanga kakhulu asambeni hawu. Ungishaya ngakho nje wangishaya amatapini nje. Hayi mfethu uzongisiza kodwa. Queen B. Why wena uvume ukuthi mina ngibe impimpi kwabafethu, impimpe wena? Hawu Skhu, namanje usalapho. Ngisalapho. Phela le ndaba iyangistress. Bengenzela ukuthi abafowenu bengasoli ukuthi wena impimpi. Okay Queen B, ngiyakuzwa. Ithini ke iplan ngoba ngiyabona khona into oyiphethe. Iplan ukuthi soshaya ngathi bawinile bona. Kanti thina sazophinde sithathe le diamond. Okay Queen B, ngiyakuzwa. I-diamond vele nishaya nini? Silishaya kusasa. Okay. Hayi, Sam. So. Hey, konzendala. Iyadliwa inyama emakhaya yezwa? Iyadliwa inyama emakhaya. Ayiswele inyama. Ayifani nje ngala estradini inyama uzwe ingenele esitolo nakhona isicete singakathi lapha kugcwala isithebe singaka. Vede wena uyakuthanda ukudla. Ileyo nto obuyele futhi. Wena phela ngifuna ukugcwalisa ugadla. Ngikhaya ubhizi nje ukhuluma ngomcimbi osekhaya la ubhizi usho ngenyama. Asithi ukuya la eceleni phela kancane bhuti. Wo, uthi ngikhuluma ngomcimbi wakini? Umkhaya futhi. Ubheke lento le. Uthi ngikhuluma ngomcimbi wakubo. Wathi sithi nje ngitshontshe ithanga.